yothando lesesesingqopha mlando esesenza abantu bahlukana nazo zonke izinto abanazo okufaka phakathi ngisho imfundo sebehlukane nabo bonke odadewabo abafowabo ngisho abazali babo bathi kungenxa yothando ukushelana kwabo sekwafana nemvula nemvalamlomo besho sofa silahlane befunga iziphambano mina ngikhala ngezinyembezi zothando kuthi wabhekela namhlanje seyisuzelene seyijikelene phela sebexabene elesithupha elesikhombisa ihora sekwahlezi kwenza umhlangano kazaphela bezela izifungo lezenazenza ngosuku lomshado uma senishayelana imithetho ukuphazima kweso seliphelele philo loluthando benivutha umlilo ilona yile selenze kwakhipha isilo bathi njalo emhlabeni ingeza kalula iyona ihambe kalula mina ngikhala ngezinyembezi zothando bathi ngazo mina ngiyazigeza izandla yebo kwakunini ngisibuza ngisiphendula ukuthi ngani ungazange wamthanda kungani belingashoni ilanga ungazange wambeka isandla uma ngabe sekushiya usuyakhala ube wazi kahle ukuthi ngaye mawungenandaba mina ngiyazigeza izandla inkonzo kuphela eyobakazi Umhluphelani Bandla ngodlamini isikhala senkosi bengavelungile bekuyimve enkosi bengumthombo wolwazi bekake manje siyaswela ngemali siyalithenga phome nomhluphelani bengumthombo wolwazi bekake manje siyaswela ngemali siyakuthenga umkade wamsela ukufa wamthenga umhluphelani ngilele ezinzulwini zobusuku ngiphaphanyiswa yikuphelile inyakaziseka ivumvumu zindleka ngavuleka mangithi ngiyabheka umkadlamini umhluphelani umkadlamini uzongihluphelani angitho nasesakufihla emalibeni emolweni eduze kowakho umyeni pomini uzongihluphelani umkadlamini umhluphelani uthi mina kwayena wami umyeni akangidinga eduze kwelakhe ilimi uthi okungenani ngithutheni-ke emolweni ngise noma etafuleni ngoba-ke mina loyamndeni kangenanga kona ngahluleka ukuphikisana nomndeni wawuphile ezweni lasemhlabeni phela mina ngakhohlwa iziyalo zabazali ukuthi ngiyogana emzini ngathatha ezabangani singabangani sinokudukisana sidudana lapha ngafika ngadonsa indoda ngekhala kwala nongekhala bamezala ngendodana yakhe abeyizala lwami uzibe ngicacase ingathi akhona befana inkosi yangiyithuma izolila noma liduma hambani ongixolisele emzini kadlamini ngihluphelani uthi maninga engawakhipha ngokubola kokungcola kolimi lwami njalo manje ngikhuluma ngithi ngiyakha kanti ngiyabhidliza umkadlamini umhluphelani uthi ngithuma wena thumele njengesithume esisafile ezweni lasemhlabeni uhambe uthi ngigade nasemagameni kukhona ukuphila emagameni kanti-ke nokufa kuyaba khona emagameni asekuthi ngithuma koliphi emhlabeni thumekile leli iziko losonkondlo imbokodo umphekwevodo kanti insizwa isitikiselo noma insizwa inhloko imbokodo isesekelo indlela ayihanjwa ngophaqa ihanjwa ngomqondo sikuyeke ngezandla sikubambe ngomqondo usikiphi igama incazelo yempilo isoka ezitoveni ixega isibili ngoba leli iziko losonkondlo
ngase ngaxoxa phansi ngedolo ngithi ngizokhuluma naye ngase ngakhumbula. Gazi lami laphuma ngakavuthwa kwavuthwa ngiyakhumbula. Lapho likhophoze emathangeni abo ubuhlungu umbuzo sitheni sangasese ngisakhumbula. Ngiyasikhumbula isicelo sami sigasela kuzwakala ngiphelelwa amandla ngiphelelwa ukusivikela. Umhlaba washeshe wangikhulisa mhlawumbe ngisitande sakakaluko engizodlulela ukusiqoqa. Ngemva kokukhulu umqondo lokhu ungibuyisele emuva unginike izithombe ezingakafimphalala. Namanje ngisalizwa iphunga lakhe ngiyagoloza ukusuka kumina. Inhliziyo ibamba isilondo esitokhu sikoshula usawoti sivuseleleke. Mina wami ubaba kaNambeko esakhe isibaba wazivulela yena. Ngike ngaba umngane nokufa amahlanzana ambalwa ngamxoxela kabanzi ngomzima bomhlaba ngathi lalela. Ngibonile ngizwile ngilimalile ngiphendula umngane ngoba ngihluleka ukukhula. Empeleni nami angazi ngifike kanjani la. Kepha futhi ngiyakusaba mhla ngiqhuma kusho ukuthi sengiyophunga ingunaphakade ngoba uwona kuphela ozongiqedela le nhlungu. Amaconsi ezinyimbe zami awubufakazi. Kulo bufakazi obacisha mhla ngilahlekelwe igugu lami leminyaka. Kufa kusondela kancane angifuni ukukhulumela buqamama. Ngale sinqumo sengiqala ungasoli ngiyasola. Indlela sengigcinge kakhulu mhlawumbe isisombululo sangiwena. Wahleka kancane ukufa ngamamele. Athi nami angikusoli. Songibatha amahlanzana ambalwa ngidluleka ukufudumeza empeleni ngiyahlulela. Ngiyahlulela ukwenza umngane wami kusho ukuthi ngisazokunikela ithuba lesibili lempilo. Ubumnyama uthatha isibindi somuntu. Kunzima ukubona besifazane bevunamela ngathi nokuthela. Sikhule niyimbali zesizwe namhlanje ningubuso bosizi obhale phambi kwabethethu. Inkinga ithina kuphela esihluleka ukulifunda. Okubane bebekwazi ukubaluleka kwembokodo ngabe lisaganga umthatho namazinyo ngoba lesedanga wokucaca ngokusobala ukuthi sisekugcineni komhlaba. Impilo ngisula izinyembezi zeminyaka abakhona la emhlabeni. Ngihlulekile ungihlulekile lona enganginaso isithombe sakhe emqondweni ngithi ngizokhula ngibukele kuye. Ngilibala ukuthi mengingabala engilale ngidle phindelele. Kwesinye isikhathi ngiyokufisa ngathi ngibabona phezulu enkanyezini noma emaphini. Ngaphansi komfanekiso wothando wangibulala ngiphila. Ngangifuna ubaba ozongivikela kulo mhlaba. Nino wami ubaba kaNambeko esakhe isibaba wazivulela yena. Ngike ngahlala phansi nomama ngathi ngitshela njuleni ngoba ngifisa ukuyizwa. Ubaba selele nami amahlanzana ambalwa wathi thule mdala ngiyazi. Uzuyidune kwena ngaphakathi ngoba mhla yaphuma angazi solela dleni. Ngakuyeka ngithi ngifuna ihlombe lokukhosela ngithi ngizofudumala esifubeni sabami. Sanibona. Wafikela kumina la eGoli engenalutho engelutho ngamthatha ngamenza utho kwathi esehutho uthando lompunyuka washaya wachitha nezimali zami namhlanje angilutho. Wathi noMathemba ngiyakuthethelela kuye ikhaya liyakudinga. Uphazamiswe umunye obegqoka impahla edabukile kusobala usebenza kagqoka iqolo wathi nami noMathemba ngiyamazi. Wathi okukhulu noMathemba umbulale sekhathathi sizwa abantu abami ezihushula ebusuku ngisalale labantwana bangifuna ikhaya enhlambuluko. Nomathemba ungenzani? Eshephakamisa isitifiketi kanye nendandatho yomshado. Wathi bukana nendandatho isawufakazi benhlungu nomzimba esengidlule kubona ungekho noMathemba kuye ekhaya. Kube sekuphakama omunye phakathi kwezethameli. Lona kubhuti kaThemba wathi nami noMathemba ngiyamazi.
wakwangqongqozela ebusuku phakathi kwamabili wathi uyasaba ukulala yedwa akukho engangakwenza kwafika kumina esethukile esaba saphetha ngokulala salalana kwangala ethwela kuyona yakho washo washaya isifuba wathi omunye mina ngudokotela womndeni wathi lalela Themba wena awunanzalo zonke lezi ngane ezigcwele ibalala kwakho angizona zakho ngezami washo washaya isifuba kube sekuphakama intombi endala okusobala mina kaNomathemba wathi mina uNomathemba ngiyamazi umntana wami yalo zama ngashanga ndiva wehlika ngimkhuza kwakuthi noma ngimkhuza wesinye isikhathi angibeka isandla athi thula umthakatha wazi ukuthi ngempela impela siyagijima akodwa uNomathemba ungenzani kube sekuphakama umfundisi ngenhloso yokuvala inkonzo wathi ukuthula ebandleni nami sengimane ngiyashadisa ngoba imali impande yesona ngoba nami uNomathemba ngiyamazi
Ngalesikhathi lesi ngoba ngingumthwalo ngoma le ngenzela ukuthi amagazini aphezulu imbongi zazodabisa la amagazini azodabisa. So ngikhuluma ngithi sawubona wena Emvumela bani liphele masiko ulukhethe ngemvume kabani liphele masini umlabalaba ushintshana uvulavana useze wangena ngegxalaba nasemateksini bakhuthuza imphefumulo umfuzeni ngithi asibuyele ngibona sesizokusigide njalo nkosi yami singasaqedi ingane zakwethu manje-ke ngizotethela nje kuphela umuntu omncane eweziko losonkondlo ekade ngimlungisa ngisemakhaya ibhodwe eliziphekayo umavuthela phansi kwesihlahla somthunduluka iziko
epheka encinda lona othumekile obuzile ngaphesheya wathi khonani ebona ibhune elimhlophe yangweba ijaji lingwebela ukuthi ngivume ukuba ngothumekile ebantwini ukuyosusa ishoba lebhunu ukuze Nkosimama umcebo wakithi uyangizwa mfokaqala thina nje mnyama sasinamandla siphikisana sikwazi ukubambisana yeyeka ngaleza ikhathi sisakwazi ukuhlekisana sikubobhongo nakani-ke manje sesaguliswa ngonayani Iqala ngokuthi alwezwanga amandla ombhalo angazi ukuthi uzwa kanjani ngoba nepene bengibhala ngalo ngelomsizi libese linqamukela ngakabhanisho nanekheli ngezansi angazi-ke nalesi sigidi ezokunikeza sona ukuze kubhelele uzosithola kanjani ngoba lona liyangweba ijaji ngisizeni-ke nilekeleleni-ke nami ngikwazi ukuthi ngiphume ngoba leli langabi lomlilo engibasele kulo liyashisa lithatha ngokusobala linjengomuntu ongajulanga komqondo ngoba ngisho kuthiwa inkondlo kuphela izofakaza phinde langigwebe ijaji lathi aliwezwa amandla ombhalo liyashisa leli zimo kuyacaca kungelosonkondlo thumekile ozizwa amandla angene ungangena ney'mbili ungangena ney'ntathu isikhathi sisazivuma ozizwa amandla uzongena akunahlelo namhlanje ngoba ya noma ngifuna ngiphinde ngithi ungena kulo kamsako Layelani bantwana nasi siyalo. Layelani bantwana nasi siyalo. Funa ukuthi none nibe senazi ukuthi konke okuza ngokuhle kuphetha ngokuza. Ngakho-ke nawe emqondweni wakho uma kunento ethi konke kuzoba nekuzenzakalele impumelelo ngeke uyilwele isusa. Indlela ibuza kwaphambili nawe-ke babuza ukuze lo mnandi bempilo osibhilisa yona ukuthi masikuvezele ubulwayo ungathi ukubi ngangizange ngihlule abadala bengikhuza nami ngilapha ukuba ngikhumbuze ukuba nazi ukuthi konke okuza ngobuhle kuphetha ngobuza ukuba nazi ukuthi konke okuza ngokuhle kuphetha ngokuza. Wona lento enothanda kakhulu ama-disco lights ayikho right. Ngcono kuwena wathanda nje nawathatha nafika emakhaya kukhanya. Manje nina neqa ngisho emakhaya sekulala nenza ngendlela yena nifuna ukuphatha. Lalani la. Mina ngazi udadewethu wenza ngendlela yakhe engatshela. Wahlula umama ekhaya ethi uzamomphatha udadewethu bethi mdala nakaphethe. Wafunanga ukufunda ukuze aphumelele. Wahlula umama ekhaya ethi uzamomphatha kepha yena wahlula amagama nje amphatha. Namhlanje usethwele. Ngengubo bathi unamagama bekumaze negama elilodwa silile intombi lesekhaya ibingena abalandayo kepha namhlanje kuthiwa usenamathathu amathathu wagcwele umzimba wonke wayithi yamphaphela thina amazama umkhuza waqhubeka ethi wasibasela kwaya wasibalela namhlanje sasibalisela ngasamaze ukusinwayela iy'ndonda zakhe ngisho udadewethu lowahlula umama ekhaya ethi uzamomphatha udadewethu bethi mdala yena akaphethe wahlula umama ekhaya ezamomphatha kepha yena wahlula amagama nje amphatha wayefunanga ukufunda ukuze aphumelele ngalo mshikashika wakhe wokuphuma kulelo wayeseyibona iphumelele ngoba nakho ukuphuma kulelo wayesekhupha ngishelele anginibamnikeza amasente engakaze wasebenzele manje-ke konke lokho sekuphelile uthando lwakho luningi soluyize ingane yakho isoluyise ngithi wayisona inhliziyo ngise impilo yakho yonke isilize ngalo daba lakhe-ke nami ingane yami ukuba nazi ukuthi konke okuza ngokuhle kuphetha ngokubuza mina-ke kangisona imbongi kepha uma nginombono ngiyabhala nale kayiphelele ngisayibhala izothi uma isephelele ngizobuya ngizekhaya ngokusale ngakho
inhliziyo yami lenene. Elinye lamaphutha wayo ububi bende. Bayibone, bayone, bayibhice ngobende, kepha inyama ingayidlanga. Wonke lamaphutha engisola ngawo kangikwenzanga. Mina ngangize ngothando kunowesifazane. Yena wathi ufuna ukubona ngezenzo ngaqinise kumthandeni ngize ngimdlalele ingoma kaMthandeni iParis. Ngimteketisa, ngithe la ngedwa nelimpetshisi. Lela kanazi zedle. Egcineni uma ngithola ukuthi lezenzo wakhuluma ngazo imali. Shuthi mina ngoba ngihlale eghetto ukuthanda kunalo, ngoba nginayo imali. Kanti mina kumele ngithande bala, noma kumele ngithande ubala, okanye kumele ngithande ubala. Mina sengibonileke ingakho nezifiso zenu ziphuka ngobala. Ngoba la sigijimisa imali, sithengiselana ngothando. Nokusebenzisa izifiso zabantu abasithandayo ngoba egcineni sifuna ukubala. Amaphepha ephaketheni. Umisha abalala kulothandayo, nothando lanyamalala kulothandwayo. Sinokuhlala othando lusihlukumezayo ngoba kukhona esikutholayo omoya eholile. Siyalimala ukuthi mase sipholile siqhubeke sibizane nabantu abasihlekisana nawo yizwe noma sisikhanisana nawo. Mina yami ke inhliziyo ifela ubala, ubifela ukubala othandweni. Yami inhliziyo ifela ukubala izinto ezinhle nezimba sengenze zona lengimthandayo. Nawe ke mawuthola ithuba ngiyakuthuma ukuthi ubale okuhle uqhathanise nokubi uma kusabaleka. Uma ngasabaleki ke uma kusabaleka uyothola uzokuthanda ngeqiniso. Nawe uzomthanda uqiniso. Uthando loba leqiniso kuphela uma izenzo kuba uthando kalokho indlela yibona ngoba la khona uthando naye khona mina ke kangisiyona impondo. Kepha Konke ngifuna uyizwe, hayi ngoba ngifuna ukubukwa yizwe ukuthi ngifuna uyizwe mase ngihaya mina wena ngifuna uyizwe. Imali kwande yesono mina ngisola ukuthi izinto ezidinga imali ezenza isono. Ngoba mhlawumbe nangane kwethu na sengabhala isono ngezinto engazenza ngingahlosile. Kodwa nginenhloso yokuthola imali ukuze ngikwazi badlana ukuthola umfazi. Angani uthando lamanje selathi ngwange imali mina mase nginemali. Engizomthola ukumthanda ngizosebenzisa imali, hayi inhliziyo ukuthi ingani imali. Lalela ke sisiwami. Uma ukuthi into ekwenza ujabule uma usemathandweni imali, awuyidingi indoda sisiwami udinga isipani. Lalela ke sisiwami. Uma ukuthi into ekwenza ujabule uma usemathandweni imali, awuyidingi indoda sisiwami udinga isipani. Abanye banayo, abanye bafuna ukuba nayo. Nalabo abanayo bafuna ukuba nengaphezulu kwalena abanayo. Kumele ifezeke izidingo zayo. Ngizoke ngikhulume ngayo ngoba abanye ilungile indlela abayithola ngayo. Baze bazenza abantu izona. Ngenhloso yokuphila impilo engcono. Bayifuna abantu ibhande yesono. Abanye bazama ngomsebenzi, abanye ngamakhono. Kanti abanye bama ngamakhono. Bakubamba inkunzi maqede bashaya ikona. Ungabala bonke kodwa ukade ungali imali. Ngoba abanye ukuze bathola imali abalali, abanye abalali, abanye ababulali. Bahlukanisa umphefumulo nenyama kwabanye. Bahlanganisa umuthi okhanda umcebo ngeqiniso zemzimba yabanye. Abanye banayo, abanye bafuna ukuba nayo. Nalabo abanayo bafuna ukuba nengaphezulu kwalena abanayo. Akekho ngcono kanti futhi akekho msuku. Sedalele ethembe nje ukuthi ngane kwethu na izono sezizosuku. Asebenzisele umlomo ukulungisa okunangena siyeke nokuba. Ongenzeka la ngiqhaphuna khona mina kusani lutho. Wena mawuqhaphuna kusale ngenelela nala ngiqhaphuna khona sicathulisane njenganabanye. Ababonga bengaphezulu. Bebongela ukufeza ifiso zabanye ezakubenga okwebhezi bathi kokamngadi phojulukiswa yini. Ngijulukiswa. Ufuna ukujabulisa abajuluka bejulukela ukujabulisa mina. Manje sekusikhathi sokuthi kujuluke mina ngijulukela ukujabulisa abajuluka bejulukela ukujabulisa mina. Imizamo yabo babengayigabazi. Babe noqhathaniswa abantu abangabazi. Babaqhathanisana abantu abangabazi bengabangabazi bakhombisa ungabangabazi. Babe ngaqhaphuli kusale ekhukhwini vele babehlala emkhukhwini kodwa babecaphula kusale othandweni. Ingakho mzwana uNkulunkulu ebathatha kimi basale enhlizweni. Ngase ngibhala inkondlo ufuna uyizwe. Hayi ngoba ngifuna ukubukwa yizwe ukuthi ngifuna uyizwe mase ngihaya mina wena ngifuna uyizwe kuba nina ngathi sengiyona. Indaba endala insabadala ngiyaphetha. Uma kwenzeka umkhumbula Nkosi lingakashoni elanamuhla. Uma kwenzeka umkhumbula Nkosi ngingakawafezi amaphupho ami, ngikhuleka umthandazo wokuthi lapho abasele ngemuva bathole
ukududuzeka ezinhlizweni zabo bengakhali. Ngoba ngizamile phambi kwabo nabo babonile. Bevumele umphefumulo wami uwelele ngaphesheya emakhosini. Bese kuthi labo abayofika ekhaya bezobona uNomthandazo isangaze singizalayo bemthandazise ungopheli ngaphakathi ngoba naye sekukaningi ebhekana nokufa ezinhlambini zamehlo uza kusala kale ogada mawala. Phela ukufa lapha ekhaya kade nje usikela kwelinonile sekwaze kwadela okomgibe wamacansi kaFalazi nomakhelwane bengafakazi. Naye umama kade ukufa kumgeja kusekufike bona ogogo nomkhulu bebuka khona ukuthi awu inqe isize yahlithuka intamo pho kusizana ubayeka beyihleka ngoba kolimala nobengahlekanga. Nani ke beningazi kakhulu ningakhali kakhulu ngoba bayinkeshezana akade bengithanda ngokweqiniso ngisaphile emhlabeni. Kodwa ngiyalazi nina ngizofakaza kabanzi phekwe lami ikhanda masengilele ngifakaza ngezenzo ezinhle engizenzile kazingaki nini enizenzile ngisaphile emhlabeni. Ngokubuka isimo sasekhaya kuleli phupho lami omunye usukumile emuva wathi awu kanti kade ishawa kanjani idonsa iyodwa inkabi sobala lonto kade ibophele kade ehlala emcengezini wethemba ukuthi izowaphendula amatafula inkabi noma iyonke. Bayingcosana-ke lapha emhlabeni abasakuthandela uqobo lwabo ngoba manje kuya ngokuthi ngubani wakabani unani futhi uphila kanjani. Ingakho uma behlangana nawe bejaha ukubuza ukuthi wenza umsebenzi muni benzela ukuphuca behlutha amandla akho ngenkathi bephetha ngesigaba senhlonipho efanele bakunikeze sona ngokushona kwephakethe lakho. Ingakho ngithi uma kwenzeka lingishonela ngingakabuyi ekhaya ufike nibatshelele ngibathandazise ngibasize ngibazise ongapheli kuyahlola. Ngoba kuyenzeka kuphethwe ngohambo lakho ungakafiki la othunywe khona. Ngakho-ke ungazithunazi awenzanga lutho ubungazi. Sasho sakhali sasempophomeni saphamisa isandla somnqele sathi mzukulu ingani nenkonyane iyawuchitha umuthi noma uzolapha yona. Bakithi ngizwe umoya wale nkondlo uphakama ngoba besevuma isijobelele kanti nepensele kade ngibhala ngalo lapha ngelomsizi libese libikusizi nabese ngehlela ngezansi yimo wakho na ikheli ngezansi lithi ngiyosiza. Ngibhala inkondlo ngifuna uyizwe. Hayi ngoba ngifuna ukuba yizwe ukuthi ngifuna uyizwe mase ngihaya mina wena ngifuna uyizwe. Bengisesikoleni sokufunda ngephutha. Ngafika emaningi kakhulu amaphutha ngaphezulu kwabafundi babo. Ngabona ukuthi shuthi siyehle isibalo sabantu abawenzayo. Bathi akunjalo kunalokho isibalo esehlayo esabantu bona abafundayo. Bathi nalababona abafundayo abafuna ukufunda emaphutheni abanye bafuna ukufunda kulawe kuyibona abawenzayo. Ngoba ephutheni lomuntu kuyenzeka intokozo yakhe. Komunye kube yiphutha, komunye kube intokozo yakhe. Ngokujwayelekile izikuba sithwala abafundile. Kuthi noma bathi siyobohla amanyosi befundile. Basithwale noma sebesithwele uma emaphutheni befundile. Kule sikole umfundi unguthisha wakhe. Kanti igumbi lokufundela lakhiwe kude kuduze nothando enhlizweni yakhe. Ukufunda emaphutheni kulele ezandleni zakhe.
ngakho kulele kuye ukuthi uyavusa noma kulele kuye. Esigabeni sesithathu samagama akhusilele. Ababi babaleka noma kungekho baxoshayo kepha banesibindi njengengonyama abahlakaniphileyo. Ngoba Johani wathi izimvu zami ziyalazi iphimbo lami. Futhi akukho kwethu isentendeni esandla sami. Ngoba Abraham wathi uyobusisa ababusisayo aqalekisa abaqalekisayo ohambweni lami. Kuwusoduswa sangibothula yena uyoluzana nabalwa nami. Pho bonikani ukuthi uhlangu sokuyiphika zonke induku sezitha zami. Usithi sitha emehlweni kimi ngcine ngingabonanga. Ukuthi ube yisitha kimina lo ingakho ngingambonanga. Ngizengambona mzwane ke kwitafula phambi kwezitha zami. Inhloso yakho ukukhuluma ngesitha kodwa ukuveza ukuthi kukhona abambili inqanga izitha beyisitha. Kwasinye isikhathi uyobona ngathi ungaphenduleki kwempuleko yakho ukuphendula isulu. Kodwa uboqikelela ukuthi awuphonsi lelo thawula. Ngoba yena wakwazi usengihlule. Ingakho ngikholela ukuthi uphumelelisa wona nabathandiweyo bakho ngeke kumhlule. Hayi ngoba ngidlala. Indumiso phezulu kwalameva usengayindala. Wamenza ngomfanekiso wakho umuntu mzwane emdala wayekhona kusukela kudala. Akozeli uthongo akabulali uzama kwethu. Uhlale khona njalo masimdinga njengoncedo lwethu. Abagulayo uyabalapha nathi masimbiza ngomkhuleko uyabalapha. Ingakho nami ngilapha. Ngamagama hayi ngoba ngifuna ukugqama kodwa ukuzama. Ukhumbuza wena ngokukhulu kokukhona bakhe. Ebukholeni bakhe ukukhula bakhe. Ingakho ngibhala inkondlo ngifuna uyizwe. Hayi ngoba ngifuna ukubukwa yizwe ukuthi ngifuna uyizwe mase ngihaya mina wona ngifuna uyizwe kuba kanjani. Mengisesihlalen sakamzwa ngedwa ngibhekene nemizwa yami ngingedwa ngicabangi ngidla ngingedwa. Bathi zala abantu uziye ebantwini. Akhonto ngiyaqoma inyamazane kodwa bengifisa ukuqoma inyamazane. Ngoba ngiyile ebantwini emntwini ngithandile. Naye ngokusho kwakho ungithandile kodwa kuka manje bangithandile. Mina ngikhuluma nje ukushayile iphinde lomshado useqophile kwasofo silahlala kusezigubhezelile cha inhliziyo yami iphathekile. Bengithi sengithola umaqondana ngambuka wangibuka saqondana ngibamba isandla ngaqonda nami ukuthi la ngimtholile wami umaqondana. Bengicela ngihlawe lumlawo. Bengicela ningifundise ubambo lwami ozobamba nansi inhliziyo yami bengicela ukuthanda nami. Abanye bathuka inhliziyo ngisi. Anongibiza nami lapho ngize kodwa ilikhulu lendima yothandwa ngeke ngifike. Sithanda sami ebesihlanganisile ayiqedile. Sengikhalile izinyembezi zabhobhoza emehlweni nami manje sengidelile. Lolu thando lwethu ebelubanzi sengwelela phendula imiqamelo yamanzi. Kona ngiyazikhumbula lezo nsuku. Mhlaba ukuhle kumnandi kudelile. Kodwa ngiyakuthembisa endleleni yakho sengidedile. Yize noma ungishiye ngidedekile sengizitshelile hlezi umdali lokho behlelile. Ngoba vele yena hlelo lwakhe lungeqile. Lokhu kuphela kothando olungavamile. Oshiya umphefumulo ujabulile. Nenhliziyo idabukile nesikhala ngaphakathi kuyo singavalekile. Uhambile wangishiya inhliziyo yami iphukile. Wahamba wangishiya empilweni yami ishubile. Lobuhlungu obudalile bunzulu futhi bujulile. Kodwa ngiyakuthembisa uyoza kuthiwa ungidlulile. Ngoba nakumdalo sekuphile ngamxoxela ezothando sezingidlulile. Futhi nalo sengidlulile. Kanti endleleni yalo sengidlulile sengidlulile. Bengithi uzongilethela injabulo. Bengazi ngizilandela injabuliso. Kanti kungani bengibiza ngithokozisa. Le ndaba siyishiye singayixoxile. Kodwa mina enhliziyweni yami sengixolile ngoba nawe ocingweni lokusuxolisiwe. Kusezindlulini zokusuka ekupheni kosuku bese kufeziwe lokusuku. Mengisesihlalweni sakamzwa ngedwa ngibhekene nemizwa yami ngingedwa ngicabangi ngidla ngingedwa. Sengibhale nansi incwadi encane. Eyimfihlo sasiphuthukezi ngiyibhala ngesandla esincane. Intakwethu-ke ngiyibhale kancane ngoba bengifuna ukuthi lo into ngibhale nansi incwadi encane. Eyimfihlo sasiphuthukezi ngiyibhala ngesandla esincane. Intakwethu-ke ngiyibhale kancane ngesimo sokuthi into ebengibhala ngabo usumncane. Kodwa ungakhathazeki-ke kothumela odade wabancane. Ibona bazoyiletha kwasise ukuphuma kwami ekhaya ngobhekana nesambalo. Kwasise lo mami okuthemba lenhliziyo. Bengafuni ukutshela ngosizi lami kepha funa ukuchazela ngothando lami nalo ngawe. Ngiyakuthanda ngithanda ukudlula imithambo yegazi ngithanda igazi. Ngithanda ukudlula inhlanzi ngithanda amanzi. Ngithanda ukudlula intangezi ngithanda isibhakabhaka. Uthande njalo ngawe lubanzi lokudlula inhlangakazi. Uthunjambili ngishintsha abazokhankamba bensibanzi kolwandle ngiyamgabaza. Ngoba ulwandle lihambe lube nesiziko. Kanti mina ngithanda into engangiphi. Kanti mina ngithanda into engazike ngabuyaya waya. Wena wabona inkolo zemnyama ijikiba ngithaba wethu themba lenhliziyo neyami inhliziyo namhlanje ngithaba wethu. Ingakho ubhale nathi incwadi encane. Eyimfihlo sasiphuthukezi ngiyibhala ngesandla esincane. Umntakwethu bengiyibhale kancane. Ngesimo sokuthi into ebengibhala ngawo ubusomncane kodwa ungakhathazeki.
Yini nanimazi nomuntu engikhuluma ngaye ngitshela ngesiphithiphithi siphalaphala into enyathela ngabantwana i-child abuse mina ngiyakutshela ngoba namhlanje ngisakubhale kahle kancane ezinto zesithwezi ngibhala ngesathungane mntakwethu ke ngibhale kancane ngesimo sokuthi lo into ebengibhala ngawo usomncane uSteve. Bayabuza abantwana babuza imibuzo. Bayabuza abantwana babuza imibuzo. Bayabuza abantwana babuza imibuzo. Bathi manzi kangaka libe lishisa kangaka ilanga. Bayabuza abantwana babuza imibuzo. Babuza ukuthi kungabe hlobo luni lesilwane esimbi futhi esisabekayo uthando. Uqala lo omncane uthi njengoba kugeleza igazi la emehlweni ami aseze aqhuma. Imina wehambe njengabantu ethi uyalibona uthando. Afakaze nalomdala athi njengoba ngihleli kulesihlalo kunamhlanje sinamasondo ngifelwe isingezasi sami sonke somzimba imina owayethi uhleli kulo uthando. Bayabuza abantwana yaseyathi impendulo bantwana khona impe khona la lempi isemoyeni bathi abantwana lempi ngempela mewukuthi ilwisa thina ishoni mewukuthi akusamele thina sithande noma sithande. Yayiseyathi impendulo lana ke ukwahambo kwalikhethwa ukwandlela kayifiki ngasekugcineni ila sifike khona ke sikhwetshwa iminwe esingayazi sibizwa nangamaphimbo la ngasesangweni. Ukhona leli qheku elidala lifishanyana uma ulibuka esandleni salo liphethe amathathu amathusi elibomvu elimhlophe naleli elimnyama. Ekhanda lalo kuloku kungena kuphuma izintuthwane kanti kulokwehle izinyosi ezimnyama emakhaleni alo. Ukhalo lalo isikhumba senhlwathi kanti olunye unyawo layo inqina lenyoni engajwayelekile kanti olunye inselo yembuzi. Ilokhu ingqongqoze njalo phansi uma sekuzwakala amaphimbo. Siyaduduleka singena la ngaphakathi kuthiwa ke la isekhaya lemphefumulo edukile ikhaya lemphefumulo eyaphelelwa ukuphila singakashayi isikhathi. Uma sifika kwelinye lamagumbi kuthiwa lana yila befunga khona kakhulu ngothando. Egameni lothando kwalahleka izinto eziningi. Egameni lothando kwaphephuka izimpondo zezinkomo ekwalotsholwa ngazo kwachitheka izinyongo ezibayeni zabanomzane kuhlanganiswa bathile. Egameni lothando kwaqashuka izimilo abanye baphuma bashiya amakhaya bayabona iziyongise. Egameni lothando kwaqashuka isibeletho abanye bakinya abantwana besabancane kwachitheka ubisi ezindlini zangasese. Egameni lothando kwalahleka izinto eziningi kwadonswa amadoda ngezintshebe. Egameni lothando amanye akhuthuzwa yonke ekade nayo imali kanti egameni lothando kwagunjwa amakhanda emaceleni. Egameni lothando kwalahleka inkolo kwalahleka amasiko. Egameni lothando kwalahleka into eziningi. Basebethi abantwana ke uma uthando selwenziwe zonke izinto ezimbi kangaka kungabe kumele siziqhelanise ngempela inalo. Impendulo ke ithi
Kukona konke lokhu uthando melikade limsulwa. Impi ebeyikhona meyiphakathi kwenhliziyo nemizwa. Lesikhathi uthando lungazifuneli okwalo kanti imizwa ngapha izifunela okwalo. Uthe omunye wesifazane lapha esewuqedile umsebenzi wakhe wokuthanda. Imizwa yasiyamkhumbuza ukuthi kumele aphinde abe nayo imali masinyane efaka izandla emakhukhwini abesilisa. Nowesilisa naye lapha uthe sewuqedile umsebenzi wakhe wokuthanda kepha imizwa yasikhumbuza amehlo akhe ukuthi kulo wesifazane awabuke isingeza sakhe somzimba ngoba konje kumele enze isiqinisekiso sokuba isingeza somzimba isimo senhlanzi noma isimo senyoka. Angabe sabanandaba kakhulu nobuso uma imizwa seyiphezulu noma ubuso sengaba ubegundana noma ubuso sengaba ubegundana. Inqobo nje mawukuthi esifubeni zisakhona lezi zimbobo ezoloku zilikhiqiza lolubisi. Ngalokho ikati negundane bazophinde bakwazi ukubuyelana bazakhele ubungani kanti inkondlo kuphela eyoba. Ngehluleke noma sekithi ngiyobhaca eziyoni kefana lelizwe ngelezona. Singaboni. Sinako ukwenza amaphutha singanakile siyona singaboni. Ubona kwethu uyakwazi ukusifinyeza nesandla songabonwayo ukuba sisindise. Kanti sikukhipha mangabe siziphungela kuyakwazi ukuthi kuphinde kube yiphungelili ongabonwayo komdala wezithuku ugcine kuyifinyeza kuyifinqa indlebe yakho kube izukule kwethu noma sikhuleka singusankosi yamakhosi. Kuqabadela abasemhlabeni nasezulwini uhawuphana nabasinda basengozini. Ngikhuleka kuwe mdala wethuku ubungikhulule nami osizini. Umuntu unesikhathi sakhe nami sengifisa ifike yami isizini. Ngifisa impilo yami nami ishintshi bencwaba iqhakaze kwemizwa. Kuqabadela abasemhlabeni nasezulwini uhawuphana nabasinda basengozini. Awuthi mawubusisa abantwana bakhe besungikhumbula nami ngoba nami ngifuna ukushintsha isimo sakithi nawe. Ngikubuhlakani ngihlahlambe ngihleleke ngikwazi ukuthi ngihlabelele kakhulu umhlazana ubonga Nkosi yamakhosi uthumele. Okay, manje umfishane ufuna sibuze umbuzo nje simkhulu uthini uthini thini. Yabo nje nawe nje uzosho kwena uthini kwena uthini kumina yabo ilanga nje. Kuthini kwena? Kuthini kwena? Kuthini kwena uma ngabe kuthiwa sibuye emasisweni okanye kuthiwa inkunzi sematholeni kwalawo mathole bese kwadukeni ngenxa yokuthi kayisekho imbele egwansile. Kuthini kwena? Kuthini kwena? Kuthini kwena mangabe ababusi bezwe sekuyiba ababulali bezwe ngokudayisa izwe belidayisela kwabezizwe bayathengisa ngathi kuthini kwena? Kuthini kwena abafundisi besimanje manje mangabe belala nodadewethu bezithethelela beyisikela kwelinonile? Hey, kuthini kwena? Uma ngabe ontanga yethu begijimisana nobaba abadala ngenxa yephanga bephanga ukufa kanti ababoni ukuthi bazophangana izimo. Odadewethu balala nontanga bonina ngoba befuna inketho ukuze bezoqeda iphanga nabo. Kuthini kwena? Kuthini kwena mangabe abancane sebabeka izandla abadala behluleka ngisho na ukufaka isandla ekhaya ukubonga izandla ezabakhulisa? Kuthini kwena? Kuthini kwena? Kuthini thina uma simontanga sihluleka ukusakhanya? Sihluleka ukuthi sibuyisane sikwazi ukuxoxisana. Kuthini thina? Was a point. Kuthini thina? Siyafukuzisana sibonisana ngokuthi okungcono sishintsha omaqondana. Sikuthelana ngenani labantu esihlala nabo mangabe singaboni ukuthi ukulala nabantu abaningi kona ukunciphisa izinsuku zokuphila emhlabeni. Kuthini kwena? Kuthini thina? Uthumekile imbongo yabona.
bayangicasula. Bayangidina. Bayangidina. Bayangicasula. Bayangidina. Njalo bayangicasula. Ngidinwa yila bafana abancane abathi bangagqoka izimpahla ezibizayo bese besibona bengene singena lutho ngoba lapho singena lutho. Bayangidina. Bayangicasula. Bayangidina. Futhi bayangicasula. Ngidinwena lamantombazane ajela nobhubhethu abadala esiphela maye bese bezibona bekhulile kunathi bebesilingana ngokweminyaka. Bayangidina. Bayangicasula. Ngidinwa kakhulu labo bhuti abadala bajela lontanga bethu bese bezibona silingana nathi nabo besiphakamisela inombolo emakhoneni 8 alova. Umuntu ebengakuzala bayangidina. Bayangicasula. Bayangidina. Bayangicasula. Ngidinwena labo sonkondla ababhala kancane bese bezibona bebhela kakhulu. Uyazi bayangithina manje. Bayangidina. Bayangicasula. Bayangidina. Bayangicasula. Hibo. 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 Jamludo tu. He shobalak. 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 Lona ke umzali wakho mntana. Mbukisisi. Mina khona ukufana buka mfana. Nokho wawuselusana. Kodwa njengesithunzela empilweni yakho hebelokhu kancane ethi ngaxosha itshe alijikjele khona la ngoba lapha ekhaya kusezivivani. Isimo salapha ekhaya washiya sibhedukile. Isidwaba otshwaleni sasicwilile. Amanqe ngakuwo lomuzi njalo elokhu ezulile. Ngakho gijima. Biza udadewenu uzuzile ezobona nangu babawo sebuyile. Kamehlo okubona nangesenzo sokukhomba ekubhanqa enza into eyodwa ebakhombisa mntanami lo nomzali wakho. Ukunyamalala kwakhe wayilokhu elwa evuka evuna imvuma evuya kepha engavumi ukuhluleka mntanami uyihlo wayelokhu ezama ezabalaza kulamakhazi ezamela nini ukuthi lihlale ngithola imfudumalo yeminyaka kodwa nina sengaze ngihlelo ngikamukela njengoyithe ezimpilweni zeni. Awukhulume nabo baba. Sanibona bantu bami. Sondelani ngezandla ngifuna ukuniphatha. Sengiyanibona. Bantu bami seniyona. Lento engangithi angisobe naba yiyona seniyiyona. Nina wabantu bami. Uyababona abantu bami. Bayona. Wabona uyabona. Nona ukuthi nibona ukuthi niyona kodwa nishayise ngathi aniboni labantwana. Nibona ukuthi niyabona kodwa nishayise ngathi niyabona. Kosa kobe uyabona ngiyazama. Nangamagama enu bantu bami niyona. Nangezenzo zenu bantu bami niyona. Sengiyabona. Kungani nonyoko lapha endaweni bemsola ngokona ukuloya abantu abamoya wami niyawona. Zuzile mntanami. Nginguyilo ngiyazala. Yize sekuphela iminyaka ngahamba. Ngiyabona nangengqondo uyangisinga uyangicinga. Kepha sezibabika isidingo sengiyile yimini.
eshadabula kabuhlungu isifuba sakhe edabulena kabuhlungu izembatho zakhe kuvele inhliziyo emabibibibi izingozi isibazi ethi lana ngalimala ngenzela nina evula izandla nazo zagcwala igazi ethi bantu abamelana ngalimala ngenzela nina ngoba ngangizama ngizamela nina kodwa nina sengaze ngihlule ungamkela njengoyihlo ezimpilweni zenu bantu abami imini ubaba wenu manje ka ungitshela unjani manje mntanami uma unjena njani sengiyabona yazi uzodela futhi uzopheza ukuthi uyintombazana udlala ibhola nabafana balikhahlele kabi umlomo uvulile buka manje usugwenyile uzodela uzopheza futhi uzodela ukuthi umncane kangaka ujule noba babadala abangaphe kwami ngoyihlo ngikuzala buka manje usunini abantwana abangazalwa kwawena uqobo uzodela uzopheza futhi uzophela ngathini kuwe ngokudlala nabantu abadala ngoba umhlaba mntanami uwumdala buka manje usukushaye kanjani kodwa khuleka ungabusakhaya sengibuyile ngingubaba ngizosivala sonke lesikhathi bayangidinga ayibeke phansi le ayivumelekile ukuthi sirekhode ngiyacela inama-copyright cela singayirekhodi it ngiyanizamela sha ngicabanga ukuthi lozidami lakomalume njengoba seningivikele kangaka kamhlaba nangikhulisa nangenza indoda kaze nokwazini ukungivikela namhla umhlaba ungihlamuka ungikhombisa konke ongabona ngamehlo nginokufisa ukubona imikhuleko entombi endala ipheleliswa iphumelelisa benginokuthi kusemfundo sankomo kube uyena nomthandazo lithi malithambama aphinda wakhumbula amandla amveli nqangi mina ngiyibonile yonke imizamo yakhe nginokucabanga ukuthi njengoba ubaba ngiphika ingoba wafundisa ukuthi icala lingumphikwa noma kazange akubona ukubaleka kwendodana yakhe azibulangane nize nimtshele mhla nimbona ukuthi ngikhulile ngiyindoda nje namhlanje la msamo wasekhaya lakomalume lozidame lingiphilisile nangikukhanya nenhlanhla amandla wena ngazi kawangabazi amandla ngifisa ukwathola ukuvusa lona leli khaba betbaqeda abanye mabelibona njengesidongo ezingasophinde zakandlwana ngiyayazi umzamo wenu ngakhuliswa gama ukuphila iziyalo nangiphumphaka ongaboni inhlonipho uthe noma ngiyephumene phezulu nangibonisa ukuthi ngize ngingadideki ngingalahleki ngize ngikhumbule ukuthi ngivelaphi mina-ke ngivela khona la kandlwana pho malume ngibonga ukungicitsha ngisayindodana esiphenduka indoda ngizibonile izinyembezi zenu ngibabonile amandla enu kodwa nginokuzibuza futhi ukuthi kaze nokwazi ukungilamulela kule mpenyo benyilwa hlangu bangazidala nginokufisa kwesinye isikhathi ukuthi ngabe ngamgqibe esaphila ngoba mhla umhlaba umgqibo kokugcina konke kuyoshabalala njengamazolo ebonilanga ekuseni bekunokuthi imimisebe yelanga iqala iqhakaza singazi sothathani sihlanganise nani bezama bazame baze bafike ekugcineni kodwa ngoba ntombi endala ungithwalile uyile imbokodo engingasoze ngamkhohlwa ngitshisekele ukuphokophela phambili baze bathi bheka la uphuma khona bese ubheke la uya khona kunomehluko ungadideki uma ubheke emuva kuningi ongakubala okwenzekile nokwenzeka kanti phambili bancane abaziyo ukuthi kwenzakalani noma kusazokwenzakalani uma uzoqaphela isiqalo ukudlulisa isisebelo yokuphokophela phambili baze bathi bheka la uphuma khona bese ubheke la uya khona kunomehluko ungadideki uma ubheke emuva kuningi ongakubala okwenzekile nokwenzeka kanti phambili bancane abaziyo ukuthi kwenzakalani noma kusazokwenzakalani uma kwenzeka isiqalo sokuqala ukudlulisa okwenzeka ufise ongakwenza uma kwenzeka impilo ikubeka kude buqamama ngize ngingalingeki futhi ningazikhola nina nasuke nadidwa ukufika kwabo senikhulile ngakhohlwa ukuthi babethulile nisakhula
Madoda, vumani, niyahluleka. Niphendule izahluleki. Ngibonge uMhlaba. Umbonga udinge inselelo. Balo seni, libalo umyalelo. Kanti andifuni ukusuka kwesivumelwano. Lo mbonga udinge inselelo. Balo seni, libalo umyalelo. Kanti andifuni ukusuka kwesivumelwano. Sendihlangane nephupho lami lizile ngezimnyama. Ungaphulaphula nozala kundenze ndazibona sendisemgqaheni. Obubomi ndibuphila ngaphandle inene abuhlukanga noba sentilongweni. Inene ndisetroneni. Sendilindele nasiphi na isigwebo. Ke kaloku ububoma ndibothuku ngobuzenzila kakhalelwa. Akekho nokundibonelela. Akekho nokundibhatalela. Kaloku mna beningakwazi umsebenzi womzimba. Ndizinga ngobubhinqa ngoncumo bendiwatshintshanisa. Bendiwatsalela kwantshabalala ndiwalala ndingabalabali. Bendingoneliseki kandithi bendingaboniseki. Kuthe ngelinye ilanga makuphela inyanga ndingalindelanga. Kaloku ndingalindelanga ndahlangana nomongikazi ongumfazi. Wandixelela ngengculaza ebendingayazi. Inene umzimba ubungazi ngale ndaba ebanzi. Ndaphuza amanzi ndisola ukuba bendazi beningeke ndidlale ngomzimba wami. Amandla ayisele endiphelele. Sasele ndilindele nokunabela uqaqaqa. Kaloku iqaqa aliziva kununga. Yiloo nto ndisithi kuwe mamela iziyalo zabazali wosinda. Mna ndineziphiwo abaninzi abangaziphiwanga. Ngenhlanhla andisiphikanga ngoqonda bakhona abaninzi abaphiwa abangaphilanga. Abanye ababonanga ndishilanga kepha iziphiwo zabo bazidlulisele kum. Le mibono eyimbhalo eniyibiza ngeenkondlo iyafika nakumi noma inini, emini nasebusuku. Shukuthi yibona abaphila kwingaphakathi lam abaletha imibono kimi bese yidlulisela kini isiyinkondlo. Kuba ngabe niyaphika anibeni nithi le mbono emingaka ivela kuphi imingaveli kubona. Kepha lo ngumbuzo uciko ongadinge impendulo. Kepha ndiyabheja nganesiphiwo. Ngalo mbongo kunini lindele impilo. Naku sendiphakathi kwamaciko. Shukuthi nami ndililo iciko kuleli ziko losonkondlo sandiso. Unalamadoda ayezinsizwa namhlanje lamadoda ayezinsizwa wona lamadoda asezinsika. Unalamadoda ayezinsizwa namhlanje lamadoda ayezinsizwa iwona lamadoda asezinsika. Uthi ke waliwa ukungazi ngoba ukube mazi ingabangazange bazibandakanya nomfazi. Lana ke sikhuluma ngomkomazi wakwambulazi unqwazi lensizwa kamamkhwanazi eyaphuma yaya eJozi ihamba ngoba ifuna umsebenzi. Kuthiwa yawuthola umsebenzi yathola nezintokazi ezazizinhle wawungafunga yilezi zasenazi. Yahlala yadla nazimali. Kuthiwa inkinga ubengasalali owakhe umuzi, ubeselala kweminye imizi. Angalali ngisho nalowakhe umfazi, alale nabanye abafa bakweminye imizi, alale namadoda kazi akweminye imizi,
alale nezinto kazi zakweminye imizi, alale nezalukazi zakweminye imizi, engasalali kwakhe umuzi. Uma efika bese kuthiwa ngishiya imbuzi, esephendula umkhuhlane kaKhalimuzi, esenesifo esandlulela ngulazi, umesho uthi waliwa ukungazi ngoba ukube bazi ingaba kazange wazimbandakanya nocansi. Kuthiwa yakhala-ke wakhe amadodana namadodakazi akhe lo mnimuzi, kukhala ngisho ongeyabo intokazi, inki imhlophe yokuhla ubusile enkomazi, eyadla nabantu engabazi, abayiphendula isidlela socansi, namhlanje ihleli phansi, ikhale ezimathonsi, isidalwa ukungazi ngoba ube meyazi ingaba izange yazimbandakanya ucansi. Ngithe kunalamato ayezinsizwa namhlanje lamato ayezinsizwa iwona lamato asezithi, iwona lamato asezithi, iwona lamato asezithi. Uthi ayisibo yomntana. Amandla ombhalo. Baba ngikhulekela nansi iningizimu Afrika entsha. Ile nqana uyazika manje sibuka kokufipha. Sihlangene phezulu simhele phansi labafowethu siqhathwa ubaba. Yeyilashoni la. Manje ngiyabikelwa
Mangabulawanga isibhamu sikamfowethu lesabe sibeke ekhanda izolo ngizobulawa indlala. Ngoba siphangukufa thina laba. Okudingakalayo inhlakanipho, imali namandla ukuze uphile. Akekho ofuna ukuzehlisa. Ifa lezula lidliwa sihlakanipho obuza uKhayina ngo-Abele. Kwalesikhalela ezincengela. Mfowethu ngiyakucela ungangibulali, ngizokunika konke okufunayo. Wakhetha umphefumulo. Ngoba nemali nje ayikhona ukukhokha ukudlula igazi. Igazi sesiliphuza lishisa mihla namalanga njengomhluzi wenyama. Yilona eseliqinisa ukudoda kulamalanga. Linamandla izwi legazi ukudlula leBhayibheli. Wathola ngothulisile omunye wabahlabeleli bakhe ebandleni kuze kube namhlanje isidumo sakhe asikazo sitholakala. Kodwa liyezwakala izwi lakhe epulpiti ngelanga lomkhuleko. Likhuphuka kakhulu uma kuye kwanikelwa. Lakhuphuka. Ngaze ngafise ngabe likhuphuka nalomkhuleko wami ngale Ningizimu Afrika entsha. Baba ngikhulekela nansi iNingizimu Afrika. Lona umkhuleko wami ebengikukhuleka izolo kusihlwa namanje ngisaphinda wona. Yeyixabeni ubendle baba ngenelela manje. Kubukeke ngathi neminye emzamo ethi siya ngokulufuza manje ibala lethu. Sifukanyelwe ifeni emnyama. Hleza malithambame la namhlanje nesihlahla sizoxoxa enkulu indaba. Ngoba kuyankemini sokwenzeka ngesikhathi sobumnyama. Kanti amanyala into esibuka makuphuma ilanga. Owesifazane okhulile ngeminyaka uphuma ukuyodayisa ngomzimba. Uthi musana ukungibheka kanjena. Mina ngakhula ngihlupheka ngakhanya indoda enemali. Qeda ukufa kwakhe ukuyigwinya nomcebo wayo. Ngasala nabantu abami ngihlupheka. Ngathatha abantu abami ngabayisa esikoleni babuya nezisu. Thina la ekhaya silambile sibheke iziqu. Ngakho musana ukungigxeka nina. Ngoba nizazi izinto engidlula kuzo. Sayikhulekela iNingizimu Afrika entsha ukuba isinikeze amathuba omsebenzi. Hleze liyothi malithamba amela namhlanje nathi sikwazi ukulala sinambithile. Ekujuleni kwenhliziyo imizwa isize yabona. Ekujuleni kwenhliziyo imizwa isize yabona. Ibuna nje ayuhambisanga umlayezo ekhaya. Ngiyosusa inkumbulo ngikhumbuzeni ze ngingaphinde ngimcabange nokumcabanga. Ngiyavuma uthando luyisipho esinandele bani. Isibani esikhanya kangcono manibambisene. Okombani lufika kanye. Kanishayi kabili endaweni eyodwa. Ngingubanike mina ozophikisa inhliziyo uma isithi isikhathele uthando. Ulona owathembisa ukungithanda sengifile ngamanga nenkohliso owathi uzongithanda kuze kube segcineni kwempilo. Ngizamile, libonile, kepha kwanhla ngazimuka nomoya. Bangihlekaka abanomona beloya. Bengibuka ilumela le ndaba bathi cha, iwe ngoboya. Ngakho-ke asophinde ngivumele inhliziyo yami iyozeneka komunye ongeza ukungithanda ngokwanele ngendlela efanele. Kungani thina sihlezi siya lapho uthando luncengwa khona, siyeke lapho sithandwa khona ngokweqiniso? Baqinisile mabethi ahlanzela abangenamabhodwe, ngoba ukube banawo amabhodwe ngabe sicinda esijiyile isijingi labo bheseni bezinhliziyo ezingeniseni.
sengikhethe nami ukuthutha lapho engake ngakha khona. Usiza ngani ukuphahleka indlu ewayo umnikazi wayo engaboni ubungozi bakho? Ngoba nenyoni iyasithutha idleke. Ume ike yabona uMabonakulawe eyaluza eduzane walapho eyakhele khona. Ngakho-ke ngiyathutha nami njengejuba sekuyomane bangicuthe phambili. Hleze kwenzeke-ke bangangicuthi likhuluphale leli juba eliyi. Ngoba kubuhlungu ukuthanda umuntu ongasithandi kwayena. Ugcina ulahlekelwa kuwena kulowo mgqiqo ngenkathi yena ezithola ngawo. Ngakho-ke kulokhu ngiyafika imbuzi ilele phekwesinyane ucuka lilingane emqaleni. Okubuhlungu ukuthi kunzima ukuphuma lapho inhliziyo ebikade ithanda khona. Ngoba baze bakhohlisane bethi amanzi ayama lapho amakhona ngaphambilini esema isibindi esingaka sokhohlwa ukuthi uyamuka imizwa ngenyila. Ngoba nami ngikhuze sengibona imizwa yami sifohla kule nhliziyo yami. Isiyopha kakhulu inhliziyo. Amaqaphelo ami ngiwabone efunga ngezinyembezi ezimbalwa ngamaconsi okufakazisela ubuhlungu bokushiya lapho inhliziyo ebekade sithanda khona. Ngiyamyekela ahambe-ke manje. Yize ngiyizwa imizwa yami ukuthi iyahlaba hleze inogagane ngale ngane. Ngakho-ke wathando mina ngaphuka namhlanje ngemuka. Sophinde ngivumele inhliziyo yami le ibikade ithunjwe imizwa iyozeneka omunye futhi ongenanhloso yokungithanda ngokwanele ngendlela efanele. Kubuhlungu ukuthanda umuntu ongakuthandi. Umnikeze konke nengcusana ayisephaketheni nobuze bakho. Akuthathe ubuze bakho eyomnikeza omunye amuzwa kangcono. Akithi ngizwe umoya wale nkondlo uphakama ngoba bese ngivuma isijobelelo. Kanti nepensela bengibhala ngalo lapha ngelomsisi libese libika usizi. Ngabese ngehlela ngezansi yimo wakho nali ikheli ngezansi lithi ngomsisi. Ungafungane zakahle, ayisiphethe kahle. Ngiyazi siyalingana ngokubeka mhlambe nangokweminyaka. Kepha ngicela ningalokothi neze nikuthathe lokho nikufake kulaweni amakhanda. Amasoze alingana naleli lami ngisho nina nonke senitshana. Ningangizike ukuthi lokhu ngikuthatha.
Mina thatheni ngaphandle kokuthemeleza nikuthekeleze kwezinhliziyo lezi ezingakwazi ukuthethelela. Seningangibuza ukuthi lokhu nikuthathaphi. Mhlasimbe kube nezinye inhliziyo zafana naleya mhleze ngabe kanjena. Ninani intsha engayitanga amafushane mina kangisakholwa ukuthi isakhona inkunzi kulamathola yini. Bekuloku ngisibuza umbuzo wodwa ukuthi kungani ufuna ukulila isibili esifanayo. Ngenhlahla ke umbuzo iwona usuphenduka impendulo. Uthi kungani kanti yona ithi kungani bantu besifazane nivumela ukwenza abantu abenu abalingani ngenhloso yokujabulisa abenu abangani kanti bazojike benishiye ngaphandle kokwazi ukuthi ninani bangani emina nyaphinda akho nkunzi kamathola yini nina senaphenduka onina nani nisenonina ngokusobala lo umphumelo ukuthi neqela nikutshelwa ngonina vele ukungazi kuyafana ungaboni manibona kulungile ninatshelani mina uvumela kanjani ukuthemba uthemba ongathembekanga kuthembekile buku usezwamshiyana noma themba uyasuka manje nesithembisa uthembekile uzosithembisa wena nawe uyamthemba elalelani lani nina akho themba elingabulali ithemba nalo liyabulala ufazwa lokho ukuthi izolo ugcine ngokulala engekuthemba lokuthi uzovuka esaphila kuphi la ithemba lambulala kepha ke nami ithemba akangisoli nalo lisifungela umthwalo liyasinda unganisonke sihleli phezukwalo ebantu besingamelalelani inixwayiseke laba besilisa abahleli kuniphendula izinto kazini yoqonda nini ukuthi kungani benibiza ngezintokazi eleni laba bayazi ukuthi nina nazi ukuthi bona bayazi ukuthi nina nazi ukuthi bona bazoziphendula ubhale emtshelekwane kanti besingameke nginixwayiseke fundani ukuzimela nibe namaphupho hleze ngelinye ilanga ayofezeka nani niyophumelela yizeke ngike ngathi liyabulala kepha bengicela ningalilahli ingakho nami ngithe ngikuthathe lokho kungamaganyana hlezi kwabanye benu kuyofike kube amagamakazi bazi nyezwakala likamkhaya Okungcono masinimezetheni sengiyojabula ukuyibona esiphethweni ngoba vele lento yasikhulunywa eqaleni mhlathule ukuphila ngeqiniso sakhetha ukuqamba amanga eqinisweni empeleni mvumeleni ngicela abadala babethi mvumeleni ngicela abadala benze iphutha ngokuthi empilweni sifunde ngamaphutha ngoba ukufunda ngamaphutha uphendula isithutha kodwa mina ngeke ngithi nina nesithutha ngizothi la nina impumelelo isiyathutha Dana, special love there. Dana, special love letter. Esingena address but it doesn't matter. Ngizothumela abantwana ekseni ibona abazoyiletha. Phela mayilethwa mina ungangizothenga. Isithando sami ngale ncwadi ngifuna ukutshela ukuthi ngizokuthengela ingube nomqhemu ngoba ithanga ukubona wena uyabona wena uzoshada ngoDisemba phela isuke izimo yakhe yanyanga ngikuthengele umuzi omkhulu osemhlanga ngoba ngifuna libone izinto aqala la ngikutheni ukubona wena baba wami ngithi lena i-special love letter ngesina address but it doesn't matter ngizothumela abantwana ekseni ibona abazoyiletha phela mayilethwa mina umama uzothetha sengikhiphe nenhliziyo yami ngingafake iwashi ngoba ngifuna ukukunika sonke sami isikhathi ngihlale nawe izinto lahla kunina abakuthanda intakwethu ufuna ukuthanda ngishaye ngabasaya kudala just like Joe Buffett isibuli nice unga-expecting ukuthi ngiyohlezi ngiphethe izinto ey'nice sometimes ngiyophatha ushadile noma i-rice kodwa wena ungakhathazeki ngoba mina ngizokukhombisa ukuthi ngiyakuthanda ingakho namanje ngibhala lesi special love letter esingena address but it doesn't matter ngizothumela abantwana ekseni ibona abazosiletha phela mayilethwa mina umama uzothetha thambo lamathambo wami bekumningi ngisenhlizweni bengifisa ukugonyuluka kwasho khona ukuthi nepenseli vukelo umona lasheshe laphela ulingi kodwa wena ungakhathazeki bami ukuthi lesi i-special love letter esingena address but it doesn't matter ngizothumela abantwana ekseni ibona abazoyiletha phela mayilethwa mina umama uzothetha Ngiphume ekhaya ngavele ngabasenhlahleni ngahlangana nawo umshela webhuku efuleni ngathi sawubona kade kwasa ngikubona ntokazi kepha ithuba lokukhuluma nayo lona ebengakazi ngathola nzwakazi
Lona manje ngicela ungiphe indlebe ngikutshele nakho ongakwazi. Yazi usuku selafana nemini lapha kini udlala usemqondweni. Yazi nengqondo yami yaqala ukuvumelana nenhliziyo ngale ndlela. Angithi njalo mangicabanga nenhliziyo ngithi ukuzishaya ngamandla. Inkinga kubili uthando oluningi kanye nolovalo ongishaya njalo mangicabanga lokuhle omngaka. Phela lokho kuhle basabeka. Kuhle bozenzela. Enkathi ngidala wasidelela. Uthi ngisacela ndiyashiya mhlawumbe ngangifanele akusho wena. Mashiya mahle ngasazoshumayela. Yashiya mhlawumbe ngafanele akusho wena mashiya mahle ngasazoshumayela yazi lokho kuhle sikubona baphumilanga ngathi babukela kwena angiphathi khona ngosomathele yikho kanye-ke lokho angenza ngathatheka namanje ngiyazineka kuwe mfuluzwela plus ngendlela engichaza ngayo-ke engikuthanda ngayo-ke isendlela engakuchazeka inkinga nomzwangedwa hhayi lokho kangayo kepha engikuchazayo ukuthi phela lo muzwa nguzwangedwa ngakabili kanti namasongo akhala kahle bemabili ngakho-ke cela uvumele inhliziyo yami bambanele yakho sijubalale sindize kepha ngemcabango ngoba singamanzi wabili funa sithandane sibe ngamathe nolimi hayi singawathimisi funa sihlangane sibe udaka nesitini akho muntu yosihlukanisa lalela ngizokuthengela ishokoleti nosidi kepha-ke ngiyithembisa angiziba mningi okwamanje ngicela ukuthi ngiphe indlela ngifuna ukukhuluma kakhulu kwami zophela ngasho lokho ngabe ngidlehla nenkundla kangidoda ngihlapha ngibusane ekhaya Yizwa Yesli Yizwa Yesli Yizwa Yesli Kuzwakala isililo kwenze njani Kuzwakala ukukhala kowesifazane kwenze njani Ngizwa isililo Ngizwa isililo sizwakala kude mangisondela siyenyukela kunzima la uyakhala uthi uzothi wabonani mfazi ongazalanga bengihambe ngibheka la ngiqalaza ngifikela umuzwa womunyu ngibona omunye wesifazane odlithele zendodana yakhe esikhulile abana amadodana yewukhulile loya muzi bethi gabi wabonani mfazi ongazalanga ngifikelwe isibane esicisha ngenamoya ngoba ngalibona ihlilo wakumene ngililethe ekuphileni kepha ukuphuma kwalela gazi kugobhoze emathakeni kwangenza ngangcaba umphefumulo ongenacala ukuphuphuma kwalezi sesithathu sengenze ngabona ukuthi akukho ukuphila ekuphileni kanti lesililo siyophela nini nginokusibamba lesibeletho ngithandaze ngize ngiphelele amagama benginike ithemba ngizame zonke izinto zesintu nginokubona enkundleni zokuxhumana benciselana ngemali yegrant nokuzala sokuba yifashini lentsha namhlanje umfazi owazalayo akasindwa ngumboko wakhe yize abanye bathola ngokudlwengula ngekhathi zokumnyama ukusa kwabona imphefumulo esiguqulo okuningi kula amakhaya kamakhelwane nginokuzwa ngandlebeni ukuthi kunokuzwakala kwesililo mabelandelela begcina bephelela behleze emacansini eduze kwamakhandlela amhlophe makhelwane ngizwa isililo kuzwakala ukukhala kwabesifazane kwenze njani kuzwakala isililo esihlaba kabuhlungu konakaleni uthi nginokuthandaza ngiwabize wonke amagama akhe benginokuthandaza ngizwe ukuthi ngiphelelwa yithemba kepha namhlanje bengimthemba nangiphambi kwenu uthuli benginokuthi njengoba bephathe imphefumulo eyi-15 liphumalize liyoshona ngithandaza ukuthi yonke ifike iphephile pho wakhe bahluleka kanjani ukuphephisa abaphakamisa inganono ngizwile zandla lezi abasifake ekhanda babethi ngisale nasiphi isithombe nginokuqaphela ukhalo nobude bendlela yempilo ibona obusondezela eduze isking nginokukhala ngikhaliswe impilo engingakazi ngasikhethela yona nginokukhathala ngikhathaza indlela engayiqala mina engangibeki indawo mangihamba kuyona kuzwakala isililo samadoda kanti nanichaza ukuthini manithi indoda ikhalela ngaphakathi nolulaka nenzondo engaka kanti angicabangi ukuthi lezi nyembezi esikole esifubeni kulamadoda nasuke nenza iphutha menibaduduza nibaqinisa nakhohlwa ukubatshela ukuthi sisemhlabeni wamaphutha nasemhlabeni obuhlungu isililo sabesifazane abakhala kabuhlungu nathula nje zibongi nembhalo ekhuzayo ngizwa isililo esithi asibe sinye sondingasebeni bengithi ngizogcina nginokuqaphela kanti ngabona ngafunda ngakhula sakhuliswa zinyembezi ezehla singakayilungeli impilo eyayibekwe yadekwa phambi kwezitha zethu
Isililo samadodakazi ahleze eduze kwamathuna yeyuvale wonke lo amuzi mabethandaza bathandaza ngazilinye nathula nje emalibeni kanti konakaliphi ngizwa isililo ngizwa isililo kuzwakala isililo kwenze njani kuzwakala ukukhala kwamadoda kwenze njani ngizwa isililo Impalo iyakhula imvunge iyavunguza ngobuciko imbongi ziyacikoza woza mAfrika uzolalela thamela nazi indaba zobuciko lezi ndaba sithi mase sizikhuluma imbongi isala imbongi kanti nombukeli usala ewumbukeli ngoba sonke njengoba sila sizele umsebenzi omkhulu wenkondlo lenkondlo izolapha yonke imphefumulo yethu futhi izogeza lezi zinhliziyo kepha-ke lezi zinkondlo uma zingasaniphilisi ziyophetha ngabo ukunibulala lezi zinkondlo zindala kunathi sonke la zazikhona okhokho bethu bokuqala nokugcina bengakabi bikho ngakho-ke sifanelwe ukuzigcina nasemadlebeni ethu kanti nathi simbongi sifanelwe ukuzigcina zisayizinkondlo zokuphilisa abantu ngoba uma zingasabaphilisi ziyogcina ngabo ukubabulala lezi zinkondlo zidule ngaphezulu kokuba thina besicabanga ngibona abanye bezama ukuzichaza bephuthuma beya kwaNgqondonkulu omunye ebuza omunye konje yini inkondlo athi yilowo mbhalo ochaza kabanzi ngomcabango wembongi ingako zingasaniphilisi nishena ukuthi inkondlo ezemizwa kanti yezokuphilisa umuntu kanti uyasha umlilo phezu kwenkondlo ngizwa omunye mebhala esishimane nje athi lezi inkondlo akuzona ezethu zinabanikazi kanti lezi zinkondlo zingaphezulu kwethu uyasha umlilo phezu kwenkondlo masinyane ngibona omunye edlala ngazo nangomunye mbambeni edlala ngenkondlo yami mkhuzeni udlala ngayo omunye uyayembatha ufuna ukuyobuka ngayo abantu ngaphandle nangomunye edlala ngenkondlo yami nangomunye uyayithatha uyezithengweni ufuna ukuyozenzela ngayo imali nange edlala ngenkondlo yami kanti uyasha umlilo phezu kwenkondlo omunye masinyane ethatha isigqoko kanye nomqhele ewufaka ekhanda lakhe uthi uzama ukwenza isiqinisekiso sokuthi uma lenkondlo umlilo sowuvutha kungasi nekhanda lakhe masinyane unwele lakhe emhlabathini lakhula latshala izithelo eziningi ezahlukahlukene masinyane omunye athatha izibuko ezifaka emehlweni athi angifuni ukubona lo mlilo ozowuvutha kule nkondlo ngoba uyasha umlilo phezu kwenkondlo uyasha umlilo phezu kwenkondlo uyasha umlilo ngoba lezi zinkondlo uma zingasakuniphilisi ziyogcina ngabo ukunibulala wayesethi umalume bashana thina amapetise saqala ukwadla isahlaza athi hayi ngoba sasale sikhala athi saphuthuma ubumnandi bangesikhathi esidala asethi pho nina niwayekelana amantombazana amancane
Wathi leza namhlanje ke ningabe nisazilinda ukuthi zikhule. Ngoba alukho olakhula la ngoba nalezi ezikhulayo. Zikhula nokhula nalezi litheni sezikhulile. Akukho lutho ziqoqekile. Niwayekelana amantombazana abancane. Ngethole bamthuka abanye bamfisela nokuba alandwe ngehlahla. Ngathi mina ngisoli yena kepha sengisola lobuciko bezinsuku zanamuhla. Kwathi thina sikhule sazi ukuthi inkonzo iyaliwa. Awuthi kanti uyibhala izolo ubuye uyihayela abantu. Kepha ke ukube ubudlelwane asibonanga njenganomdlalo hleze kubona nathi sasazohlala. Uke wakaza omnyudadu wesilapha omncane ngokweminyaka ukhulile ngokwenyama nangokomqondo. Uthi hey nami sengiye ngangena emqhudelwaneni wozokweshelwa. Uthi uyabona ukuthi manje vele inhlanzi amanzi seyashela. Uthi yena uyimbali eyatshalwanga kwelaseNtshonalanga. Uthi ikhelelwa izimvula zobumnyama. Uthi khula kakhulu uma sekhanya izinkanyezi zokuhlwa. Isibani sokuphumelela kwakhe sesanike ekushoneni kwelanga. Abekho abangamazi esikhathini zokushona kwelanga. Wayesethi umfowethu ningamsoli. Wathi angisoli yena wathi inkinga vele namantombazana. Awaseqomi ngoba eqoma, aqoma ngoba aqonywa, aqome nje seqomile, aqome nje sebeqonyiwe. Uqoma sebethole ngeqoma, bayakhula kwayibona uqoma. Kuthiwa nala semqomile, usemququdinzwane, ngisho inzipho, kuhle kwembungulu amncela igazi. Uthi ngoba phela yena uyazi ukuthi umkhwenyana isigodo sokuqhuzuka manje le ndoda ayosiganisa kuyona ngempela mekuthi ayibona ngisho uzukwa uyasola nempilo yayo ngathi uzoyizuza inkondlo kuphela eyoba. Ezifundwa zimpumputhe ngingufakazi. Thina zimpumputhe satshela ukuthi umhlaba muhle ngokubuya kwazi ukugcina umuntu ekubeni ungekho umgqomo okwazi ukulahla umuntu. Umuntu uyisoni ngokube namehlo okuyithuluzi lenkanuko. Bathi sibusekile thina zimpumputhe ngokuba kuhle nokubi ngokomqondo isithombe siyazakhela. Yize nje noma nathi siyayifise ngezinye zesikhathi engathi singakubona okwabona uSawuli ebheke eDamasiko, kodwa kanjani ngoba nabakubonayo kaSawuli bafisa ukuba yithi nasiphumputhe esingakwazi ukuhlukanisa ulwandle olubomvu noluhlaza. Bathi kithi sesingafisi ukubona abakubonayo ngoba nabasebenokubuka ngesibhobholo ziphelezelwa zifonyo ngenxa yokubanzi besigaba zempilo. Ebafowethu yebo muhle impela umhlaba nezimali sawo ziyaqhakaza. Kepha ububi obenziwa ngabantu benza nezimpumputhe ezingafisi ukuxoxelwa ngabanyala ngemihla. Ebukhoneni bezincwadi ezifundwa zimpumputhe ngingufakazi. Bafowethu angazi noma nina niyawubona lo mhlaba ukuthi usujikile manje. Ngiye ngabona ilanga liphuma kusekhona inyanga.
inyanga yaxabana nelanga ithi kungani wena langa uphuma kusekhona mina nyanga kulonyaka ophelile ngeke ngabona indlela emnyama idini iganuni wami ngokuboshwa kagedle ihlekisi la ithi khona enemeleze ngohulumeni obusayo ngoba unokuthuka esevala izwe la ithi khona iyaqala iyazama ngike ngezwa kukhala isihlonono umsindo ogodo olikhafula intuthu abaholi bamaqembu epolitiki bethengelana izihlaba befuna ukubulalana ngabodwana emva kokhela hey ngoba impumelelo iyona nokusibophela amanqime enyathi ngesinye sesikhathi kufakaziswa omunye wabafowethu uthini ngibona nje mina ngihlezi la phansi komthunzi welanga ngafunda kagogoda ngineziqu zokuthishela kuphela nje ngathwentulwa ngesimilo somunye wabafundi bami njengoba ningibona ngihlezi lana ngichathanisa usizi lapho qhamuka omunye wabafanyana ephakamisa isithupha uthi obhuti abadala sebenokusibiza ngezazi masiphakamisa isithupha sifunga ukuba sisebenze sinokusibiza ngamadoda amhlophe kodwa izindlela zethu sibe sikhomba ubumnyama yabafowethu liyobuzwa kithi igazi lodadewethu kwelinye lamalanga thina sesinokuchitha igazi singagqizi iqakala ijele ngoba siyazi sizokwetshwa umthetho unokusibiza ngabasolwa ngisho sesonile iqiniso livelile ebukhoneni besincwadi esifundwa zimpumputhe ngingufakazi sanibona ninjani siyathokoza ukuba nginani sibona ngathi sinekhathi seyela ngakhona uzoshaya umkhuleko wokugcina bese ngazi noma u-MC uzosaqhubeka lesiphe elinye ithuba ihlobo angilidingi ihlobo amandla ombhalo nemiyalo ngiyawendlala phezu kwenu lana ke igagele esokeni kusempilweni bantabami asilingani ngokwamandla nangokwesiphiwo amazinga empilo awasivumeli ukuba singathandana kodwa futhi nalokho akusho ukuba sikulungele ukuba singakwevana kungani pho thina sisondana ingabe ukuthakathana iyona ndlela yokuxazulula isinkinga noma ukuzuza okuthile mangabe ungenako nakhona ke mangathiwa izinyembezi zami izona ezikulethela impumelelo empilweni yakho pho kungani ungangenzi umntwana khona uzongishaya ngaso sonke isikhathi uma ungidinga ngikhala vela kuwe wedwa osuzokuthile kumdali ngezinyembezi zami nalezi nyoka esisibiza ngabangani bami imbala yeyi siyangidina ngoba sinokungishayela izandla ngisho sengewenu imbala bantabami ngoba mangaphutha kube niyafunda ngemiyalo ngiyanonda lalelani-ke elami iphutha elikhulu kunawo wonke ukuthi nginengqondo ejulile ngale ndlela emangalisayo ekwazi ukubhala nalesikhondla esiphilisayo kodwa mina ngifile ngisho ngihamba angihambisi okwazo ngise ngifise engathi ngingaguqula wonke lamagama engiwasho kini ngiwenze mina kodwa ngihluleka ngizama uzubona ukuthi sonke njengoba silana sineyinkinga zethu okusho ukuthi singagcina sife sonke mangathiwa isixazululo ukuzibulala ngakho-ke vuka usithathe hey ngoba bekungenzeka uthi uyalala kanti namhlanje ilanga lakho lokuthi uphumelele impumelelo iyafana nokufa ngoba inokufika kakhulu ngalesikhathi nasingasayilindele ingunontanda kubukwa ngoba nabe bengakubona uhlupheka bayakwazi ukubona mangabe sewuphumelele